Benibulele ngesibhamu, asithembe lutho. Samnqoba kabuhlungu baba, simnqoba sisindwe sibhamu. Simnqoba kabuhlungu mfowethu, simnqoba sisindwe sibhamu. Simnqoba kabuhlungu baba, simnqoba sintshethe sibhamu. Silinde impi esingayazi nokuthi yovelaphi, sigubhele empe esingayazi nokuthi yoqhamuka. Njengoba benibulele ngesibhamu, asithembe lutho. Imlenze imhlophe izintelezi, silinde. Izingalo zimhlophe izintelezi, silinde. Izitho zimhlophe izintelezi, silinde. Hayi bafowethu, ngithi anginikhombise ukuthi lento isegazini. Ngibingelele, kuyisikhathi sebhizi, isikhathi se-rush hour ulimi lamatekisi ke lolo. Ningadideki uma ngisho njalo, sizwe sakithi sonke. Ngiqonda ukuthi uchaza ngesihloko se-album yami engiyikhiphile njengamanje, etholakala kuzo zonke iy'tolo. Isihloko sithi i-Rush Hour. Ingakho-ke ngisho njalo ngithi isikhathi sebhizi, isikhathi sawonke umuntu, isikhathi somuntu wonke ophilayo njengamanje. Uyashesha, uyaphuthuma, noma umdinga njengoba kuDisemba nje ngeke umthole. Mina-ke kodwa bengiguqa ngamadolo amabili kuso sonke isizwe sakithi sakaMthaniya, wonke, kuyo yonke i-Afrika, ngisho phesheya kwelwandle, kubo bonke abafowethu nobaba nomama abaphila la eMzansi, ngisho abangaphandle, ngisho abakuphi, ngithi abasukumeke manje beye ey'tolo kodakoda, beye ko-Raybull. Ngeke ngayiqeda zonke iy'tolo ey'phatha umculo, izofike simthole umfana wempiko usekhona njengamanje. Ngicela izandla zenu-ke bafowethu, ningeseke njengoba nihlale nenza. Niyazi-ke uBobo uma ecula uwumfana ohlale akha ngaso sonke isikhathi, uwumfana ohlale egqugqumezela abalahlekileyo ngokwempilo, abasengenathemba ukuthi ababuye ithemba, babe nethemba. Akukho kube nizokuthola, ngeke nize niyithole inhlamba kuBobo, nithole okuhle kodwa. Ngiyabonga bafowethu, ngingathokoza kakhulu nami. Ngifuna ukuyibona kuleli zinga engikulo, ngithuthukile nani futhi. Ngiyazi lo msebenzi ukuthi njengoba ngiwukhiphe manje nje ungamagwinya ashisayo, o-driver nje bawutapa ngapha nangapha. Nani ntsha yakithi, ngicela niwusukumele niwutaphe umasikandi, usungena yonke indawo ey'kolweni. Ngithi uBobo umfana wefika kangene manje, isikhathi sokuba nimeseke. Ngiyayibongela kakhulu bafowethu, kuyongithokozisa ukuthi wonke umuntu ngimthole edlala nje i-Rush Hour. Iwe emakhaya udlala i-Rush Hour, kuyakhushuka udlala i-Rush Hour sonke isikhathi. Bafowethu, akwenifake uBobo ey'ndleleni zenu, ngiyayicelela ngoqa ngawo omabili. Umlayezo engiwuphethe mkhulu kakhulu kule CD, ngizothola okuhlukile kakhulu, izinga ngilinyuse kakhulu. Ungayibambezeli-ke no nawe wena ongakezwa, tshela nawe wena osuzwile, tshela omunye nongakezwa, akazame ukubheka nako ezokuxhumana, uzothola ukuthi i-Rush Hour iyona nje njengamanje ihamba phambili. Wangisiza ukukipita naye, sengimbonile ukuthi unjani. Wangisiza ukukipita naye, sengimbonile ukuthi unjani. Isigebengu loya mfana mama, ngeke ngibone ukwakha naye. Intombazane lana ngeke ngibone ngidlula nayo.